Sanibonani, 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 sanibonani. Ngibingelela omdala, omncane, nosakhulayo, nosobonile, nongakaboni. Ithi ukuthula kube khona empilweni zethu. Ngiyanibingelela namhlanje. Nginibingelela nje ngidangele kanti angidangalanga. Kunezinye zezinto engifuna ukukhuluma ngazo ngithi kuyicacisa kubantu ngami. Mina njengoba ngudokotela u2+2. U2+2 usigadla senyama esafela emazweni. Undaba zabantu ziyakhulumisa umakhuluma kwenzeke. Usandla sembethe izulu nomhlaba, umxazululo wenkinga zabantu busuku nemini. Abangazi kangcono kubathi ngumashashi impule. Okusho ukuthi ngishaya ngijuqe ngisho ikhanda. Kulungileke noma kunjalo. Ngiyakuthanda wena ongibukela ngalesikhathi. Ngibalulekile uhlale wazi ukuthi kusemhlabeni la silinda ukuthi sithole okusha usuku nosuku empilweni zethu. Right ke. Ngenxa yokuxakeka kwethu sike siphume sivakashela amafoni ethu, sivakashela amakhompyutha wethu ukucinga odokotela abangasilamulela enkingeni zethu. Ngifuna ukusho ukuthi sekunjalo umtholile udokotela ongakulekelela empilweni yakho. Oqala phela nawe uhlaziya ukuthi ingabe igazi lakho liyakuvumela yini ukuthi ungaya yini kulo dokotela. Ngani ngoba ukukhuluma kufana nokwenza. Siyakwazi ukukhuluma kodwa mase kufanele senze noma selaphe kuyinkinga. Ngilapha nje ehlathini ngizofuna yona lempande. Nayi. Angikho ke kuyo ngizokhuluma ngayo. Kunento esedida abaningi bayangifonela left and right. Dokotela uyikhanda ngani igubhu zakho? Hey dokotela zinamandla. Dokotela wenza ngani lento ukuthi umnike isigubhu umuntu sisebenze? Dokotela unaso yini isandawana? Lalela ke namuhla. Mina anginaso isandawana noma isidawana. Futhi angikholelwa ukuthi into ekhona emhlabeni leyo. Uma wena ukholelwa ekutheni isidawana into ekhona, ngiyacela usiplante noma usithole lapho siphila uzongikhombisa sona nje. Mina ngeke ngikutshela ukuthi emthini wami ngihlanganisane nani ukuze kuvele ukuphila. Ngoba kubalulekanga ukuchaza umuthi ukuthi phakathi komuthi uhlanganise siphi isihlahla. Ngoba kusasa kunezinto ongeke ukwazi ukuyitshela abantu oyihlanganisayo emthini ukuze basizakale. Isidawane mina ngikholela ukuthi yinto ekhona. Ngani ngoba siyezwa nabantu abathi banazo bekhuluma ukuthi into engatholakali kwelakithi kodwa itholakala emazweni. Okokuqala lokungidida ukuthi kungani kwatholakala emazweni kuphela lokho. La kwelakithi kwangatholakala. Okay. 2. Isidawane. Othi uyasazi akangitshela ukuthi leli gama okuthiwa isidawane kwakutheni. Why kuthiwa lesilwane isidawane? Kwakwenze njani? Lasuke lapho lelo gama. Uyazi mina kube angisabi umthetho ezweni lakithi bengake ngikhulume ngesidawane ukuthi yini sadawane. Ngoba abantu abaningi bazoshuthela izinto esingazazi basivezele zona bathi idawane kungasona isidawane. Wena ungalu ukuthi kunani esigujini kodwa thola ukuthi isigubhu sakho sikusebenzele nje qha uguqula impilo yakho uphakame nomndeni wakho. Futhi ngiyakululeka ukuthi uthathe isigubhu. Thatha igubhu esizokwenzela umehluko empilweni yakho. Uthatha isigubhu basipheke sifuthwe bakuphekele sona bakunikeze. Mina ngiyamemezela ngithi ungasale emuva futhi ungazenyezi. Woza kasigadla senyama. Ungitshela ukuthi ufunani ngikwenzele. Ngibona ukuthi ngeke ukwazi ukuthi
uphakame noma uye phambili ngempilo yakho. Uhlushwa zilwane, woza kimi wena. Amaphupho amabi, woza kimi. Ngiyayiphatha imali yanyamalala, woza. Angithi ngiyazethemba nje mina. Angizethembi ngoba ngizethemba kodwa ngithemba umsebenzi wami. Ujulile lo msebenzi uyasinda. Ingakho uma ngikhuluma ngawo ngiyayithi kungcono uyohluleka kudokotela usufikile uthi hayi dokotela nginayo imali. Hayi ukuthi uhluleke usekhaya. Ngoba lo msebenzi wokuthi sisiza abantu bathola into abayifunayo. Ngiyakudinga, uyangidinga. Ungahlali nenkinga. Ungahlali nenkinga. Cishe insuku zakho zokuphila emhlabeni sezimfushane. Kodwa amaphupho asemaningi ande usuku nosuku. Ngiyakuthanda ubalekile sondela kimi. Nansi inamba yami ungifonele. 076 45 400 45. Futhi uma ufuna ukungifonela ungangifonela from ngo3 ekseni. Kuze kushaya u6 wantambama kwathi 6 o'clock ntambama ungasangifonela inhlobo vele uyeke. Ikhathi zami ngitholakala ngazo. Ufuna umento woza. Ufuna ukuqala ibhizinisi woza. Akunalutho kodwa ngiyafisa ukuba nento ethize woza kimi sihlale phansi sakhe icebo. Nguphiwe lo msebenzi wokuxazulula inkinga zabantu. Ngiyakwazi ukwenza izinto zenzeke kubantu usuku nemini. Ngiyanithembisa. Ngiyoba khona ngilekelela abasondelayo. Wena osahleli hlanganisa mawuthi uyahlanganisa. Lingashoni kodwa la. Phakamani sizwe sakithi. Ukuguqula impilo yakho kulula kakhulu. As long wazi ukuthi ufunani. Lithe lami ngeke kuhlale kunje. Bye bye.